album yami ithi uyizwile induku. Angigabe ngamntalabho ke mina kakhulu bafowethu. Umntalabho njengoba ngishilo nje na kwi video promo ukuthi akuyona into engikholelwa kuyo kakhulu, kodwa into engeke ngiyenze nje ngoba i-challenge kimi. Mina ngigabe kakhulu ngengoma into engigabe ngayo nengizethemba kiyo. Umntalabho ngisuke ngiphoqwa nje isimo ngoba mhlambe khona abantu abangaze bedideke bethi hayi umgube lo mangase kuvala umntalabho angeke ashaya ngoma, kanti cha, hayi ingoma nje ikhona, ngiyayiphila, isegazini kimi. So nje bengadideki abafowethu, ngisho ngaba khona umuntu mhlambe ositshela ukuthi ngumntalabho, cha hayi engabe ephazama nje. Ingoma into enginayo njengayo nje le ngoma engikhuluma ngayo eshisa kakhulu ethi ithuna lendlala, akusingoma yomntalabho leyana, ingoma nje eyishisela nje abayithandile nje abantu ngoba iveli ihit. So ngisho bekuthiwa angiwenzile umntalabho, i-album yami iveli nje izoba ihit bafowethu. Ngibonga kakhulu isupport bafethu eningibonisa yona. Ngibonga kakhulu ethimbeni la kwa Crawl okuyisitolo engiyinxosa kiso, engisibona futhi naso sikhula kakhulu, impahla yaso isabalala kakhulu. Ngibonga kakhulu isupport yenu bafowethu ukuthi mangabe ngiyinxusa lalesitolo bese ningisupporta ngalendlela, nikwazi ukuthi niyisebenzise ngalendlela impahla yakhona. Siyasabalala, siyakhula. Nge-24 ka September ke ngizobe ngimulisa izingane zami lapha ekhaya ezo3. Oyokwazi ukuphumelela bafowethu noma yimuphi umukelekile kakhulu. Ngokujabulela kakhulu ukuthi sibe sonke lapha kwagqilaza umthakathi ngisaphila nje, nani nisaphila, sibonane nje kumnandi zokushaya. Ngoba ke mina njengoba ngumnomzane nje ngizele nginamatshitshi, ngizobe ngiwakhulisa ke bafowethu. Ngiyokuthokozela kakhulu ukuthi sibe sonke sijabule sonke, kube mnandi. Qhubekani bafowethu nengoma yami eshisa ikhotha ethi ithuna lendlala, uyizwile induku. Amahithi awu 15 ukhethe yakho oyithandayo.